Siphume baba. Free country siyiphethe senza umathanda. Awusengenzeni manje. Sihamba ngespeed esisithandayo. Ibhanda silifaki. Sigqoke ikhindi mas driver. Sidriver ngophaqa. I-windscreen ifile. Senza nje umathanda izwe lethu. Savota ngithini. Hawu. Manje ispeed usikala kanjani ukuthi ngihamba ngespeed esironke ngoba phela kukho camera la uphethe lutho. Oh wena siwazi kakhulu ngomsebenzi wami. Siwazi ukudlula mina. Cha, bengingayishwa nje umuntu osho bekumbuza nje. Manje insizwa ngabe imisele ngokwelala ejele namhlanje noma izokhokha bese iyolala ekhaya nabantu bakubo noma kwenze kanjani. Hawu ngikhokhelani manje? Ngiphinde ngiyibale futhi lezi zinto bengiyibala. Angazi ungenza ufuna ukwenza wena uma ukuthi ungibhala ithikithi ngibhala. But kodwa kona ngeke phela awukwazi ukuthi uthi ngiyagijima ungibuka ngamehlo. Awuneyimali zakho awulisabi ithikithi. Hayi yenza wena ufuna ukwenza. Awukusabi nokubala ubaliwe. Ufuna awusabi ukuthi uzolala ubaliwe. Hayi kunali ibhadi lambo. Ufuna ukungibopha? Awuboshwa yimini uboshwa umthetho. Hayi akunankinga umuntu omthetho ungenza othanda ukwenza but bengicela ukuthi kancane nje eceleni. Cela unginike ilicense. Ilicense ikhona. Phethe no lethe. Cela ubungicabangela ke ukuthi ulala ubaliwe noma mina ngilala ngidlile. Hayi sisacabanga nje ngicela ukuthi kancane ukumuva nje la. Ehhe. Ma kanjalo nje. Hamba usinde sizo expire license. Nakho ke. Hayi wenzani manje? Hayi ngifuna umhlabathi nje lo kade umphezulu kwakho. Hayi ngeke wenzani manje ngo umhlabathi obongume mina. Yini inkinga phela ngicoshela umhlabathi? Uzowenzani umhlabathi? Hayi ngeke lethi umhlabathi wami. Umhlabathi wami phela bekume mina. I-free country ngisicoshela umhlabathi phansi. Wena ngithe decide ukuthi ungibhalele ithikithi noma wenzani. Uhlukane nenhlabathi yami. Cha mfethu ngicela nayi license yakho ubuyisa umhlabathi. Sisixoxe njengabantu. Ungayithatha nginankinga mina. Uma uthi ufuna ukuyithatha. Owakwethu wena sabamnyama abamnyama thina. Ngabe wakweni manje? Hawu bengabonani nokuthi khona nebhayi emotweni. Nayi license yakho insizwa yakithi. Awu. Kade uthi wena ngidecide ukuthi ngiyaboshwa noma ngenze njani. So ngiyithathela umhlabathi. Owakwethu wena. Awu kodwa mageba undaba ethi. Wethu uyangibopha wena manje. Qhubeka kwenza into yenzayo. Uma kuthi ubisa i-backup ubisa i-backup. Mina kodwa sengiright yenza okwenzayo wena. Samane zantshontshothi inyawo. Yeah. Zantshontsho hayi ngeke mfethu ngiyacela bandla ngiyacela. Mekhona ongasebenzi ekhaya ngiyazi ukuthi ngingenwa kanjani emaphokuseni ngizomfaka ngiyafakana emsebenzini ngiyacela mfethu ubuyisa inhlabathi. Uzoyenzani inhlabathi? Angithi inhlabathi awenzi lutho phansi. Mina benginephekwayo manje musuyithatha nenyawo zami seyaqala ziyansontshosa ngisayicabanga nje lento ofuna ukuyenza ngenhlabathi. No buyisa ilicense yami. Ayithatha ilicense. Uzogcina ukujwayela abantu kabi. Futhi le nhlabathi ngihamba nayo. Hayi ungahambi naye ngiyacela abantu ungahambi naye. Ngeke ngiphinde ngikumise. So sindele ukuthi nje ungithole kahle. Nginenhliziyo enhle. Ha. Uyogcina ukujwayela abantu kabi. Yo. Amaphoyisa avuvukalelwa inyawo kusukela la. Ngeke ngiphinde senje noma ngibamisa ngenze sure ukuthi angikho emgaqweni wobhuqu. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.